Sanibingelela babukele emakhaya. Siyathemba ukuthi niyaphila nonke, nathi siyaphila kakhulu la e-studio. Uhawukile Emlo. Njenganenhlala yenza sinaso isihambeli sethu esihleli naso namhlanje, igama lakhe uLihle. Hey, uLihle ke uzosixoxela into eyisimanga. Uzothi impisi kaMfundisi. Thina sazi ukuthi umfundisi umuntu omuhle, umuntu esiyakena mangabe sixakekile kukhona inkinga esinazo, siyoconfessa izono zethu. Kodwa uthi uLihle nakamhlola ayabona lo enginiphathele yena impisi yokugcina. Sizohamba noLihle sixoxe indaba yethu sifike la esifika khona. Unjani sisi? Ngiyaphila mama unjani? Ngikhona. Ngiyaphila nami. Siyakwamukela ohlelweni. Ngiyabonga ukufika ukuthi ngize ngilithole lelithuba lokuthi ngifike kwiNkaba TV. Siyabonga. Ngiyacela ukuthi ubingelele abalaleli lapha ekhaya. Sanibonani babukele ekhaya, namhlanje nihleli nomama Lihle uzongixoxela indaba about impisi yomfundisi. That was my ex-husband. Wow. That was her ex-husband. Asingene kuyona. Mam Lihle, uLihle. Empeleni sengumam Lihle. Yebo. Sengidlulile esigabeni sokuba usisi Lihle ngumam Lihle. Yebo. It's like company title. Like uthi Mrs. Man. Oh, umam Lihle, oh Mrs. For now it's a Mrs. Mrs. Mam Lihle. Mrs. Mam Lihle, yes. Wow. Cha bengifuna ukuthola ukuthi ngingalenzi iphutha. Mam Lihle, ngiyacela sithathe usibeke usiphathele indaba eyisimanga ebesingayilindele. Yabona sithi mabe sithi siyatomula lapha ku WhatsApp sathi hayibo. Impisi kaMfundisi sathi ngeke ababukeli kumele bayizwile le. Ngeke ijusi kakhulu. Sazi ukuthi umfundisi umuntu omuhle nje. Ngisho nombani bakuzokwenziwa nje izinto kuthiwa bizana abefundisi. Yabo. Kodwa wena uzothi uyimpisi. Cela usixoxele. Yebo, ngithi impisi yamfundisi cause manje ohambeni lami ngibonile ukuthi akusibo bonke abafundisi abanomoya waNkulunkulu yabo. Yes, khona abafundisi ababafundisi during the day, but during the night akasesiyo umfundisi. Noma ukufundisi ugcina esepulpit. Yabo. That is why ngithi impisi yomfundisi. Yeah. Kwenzakalani kanti kumfundisi? Ubani umfundisi kahle kahle? Umfundisi ubeyindoda yaNkulunkulu esindisiwe impela. So ekumazini kwami wafika sizokhonza naye mhlambe asiphelanga inyanga ezintathu wabe esebona umuntu angameza unkosikazi of which is me loyo. Wow. So nami ke wahamba umfundisi wayesiphethe wamtshela ukuthi hayibo sengibone imbali ukuthi ngicabanga ukuyenza unkosikazi manje umama umfundisi wayesiphethe wathi okay suthandazile ngempela uneshow yena lento le ofuna ukuyenza. Wathi yes ngineshow wangibiza nami wathi I have to pray for this marriage ngaba nokuthi mina shuthi phela uNkulunkulu approvile ngoba nami kwilist yomthandazo wami ngiyayenza yabo ngiyawufaka nawo umshado ngoba ngaba nokuthi vese uNkulunkulu approvile akushaya indiva lokho ukuthi utheni upastor wami lo obesiphethe naye. Kwaba ukuthi ke uyeza ekhaya uyashada and futhi kwaba ukuphazima kweso nje wakwenza konke waba nothi uNkulunkulu kanti yazi uyabahlelela abantu bakho yabo. Ngathi hawo usufike usungenzelile isimanga usuyaqala shuthi list iyamove kuma prayer list wami siyaqala iyamove ukuthi okay shuthi okunye nokunye kuyeze bengikuthandazela kodwa ke ubona ngcono ukuthi uqale ungiprovide ngomshado. Yebo.
Kwase kwenzakalani ke from ubona ukuthi nawo umthandazo uphenduleka konke, and then kwase endleleni kwenzakalani le eyenza egcine eseba impisi ngoba phela kusho isikhombisa ukuthi bekade yimvu. Yes. Khona not exactly ukuthi ubeyimvu phela, uthando liyavalana unganaki lutho yabo. Ezini ke sishadile kwenzeka konke nje like ukuphazima kweso sashada, ngafika nami emzini wami, wow konke ku right ku blissful yabo, ngathi wow yazi nje uNkulunkulu yazi uyamhlelela umuntu wakho yabo, awubheke ukuthi isima akhule kusona sinjani noma kanjani. Wow. Sajabula kwa right kwaba ukuthi unyaka wethu umshado wethu u right, siya attend ichurch, waqala unyaka olandelayo. Impisi bayigcoba enkonzweni ukuthi ibe umfundisi. Bayigcobiswa yini? Babebona amandla aye nawo cause wayekwazi ukudelivisha umuntu akubone ngisho useback noma sithi mhlambe kugcwele enkonzweni usemnyango athi xa ningibizeleni umuntu ogqoka ukuthi nokuthi eze la akwazi ukumdelivishisa khona akhipha amademoni. Aqhamuke ngempela umuntu egqoka ngale ndlela le. Yes, shuthi sibe nokuthi phela uyambulelwa yabo. Akambonanga how usazi ukuthi khona umuntu esemnyango olokhu uzashuthi uNkulunkulu uyabo, umoya kaNkulunkulu usebenza i-overtime phezu kwempilo yakhe. Right. Yeah. So na ke kube ukuthi okay iyakwenza lokho enkonzweni, so kuba ngazuthi mase kwasuka isiphithiphithi out of nowhere nje kwathi kusuka lapho sikuyaxatshana angazi ukuthi bangani ngibe nokuthi mhlambe ulo impisi lena shuthi bayayimonezela yabo. Sihambe siyekhaya ithi isicabanga ukuthi iphume laphayana, ngivumelana nayo phela ngoba mina ngibona ngazuthi shuthi bayayimonezela ukuthi okay iyakwazi ukuthi yenze izimangaliso lezi uNkulunkulu ayikhuluma ngazo eBhayibhelini, athi mina nizokwenza izimangaliso ngaphezulu kwalezi yena ayezenze yabo. So ngibe nalokho ke sivumelana ukuthi okay ungalivula shuthi usuyaphuma ke laphayana, not knowing ukuthi la siphuma khona ekhaya elikhulu, ngizothi ekhaya elikhulu ngoba ila sahlangana khona ekhaya elikhulu. Not knowing ukuthi ekhaya elikhulu basahlela bona ukuthi fanele kulungiswe lesi simo lesi sithe sabheka, esithe savela sabhebhetheka ebandleni. Kube ukuthi ke impisi ayisathandi ayisayishaya ngalutho vesi isihlubo ngathini isiphume abengafuna ukuthi iphumele kodwa isiphume neqembu labanye abazalwane abebekholelwa kulezi mangalisa bezenza. Shu Yabo vese ngeke kusaba nzima ukuthi eyakuhlubuka. Yeah. Not ukuthi usaqala from scratch, vese abazalwane senawo uyazi futhi ukuthi the more perform a miracle the more betshela abanye beza bezogcwalisa ibandla. Yabo. Shu Ngasho ukuthi awushuthi vese uNkulunkulu mhlambe iyona ndlela befuna ukumkhipha ngayo yini laphayana. Waphela uyasho ukuthi yabo uSathane ngeke afike enezimpondo, uzofika nje ewona umuntu khona le nkonzweni. Ngasho ukuthi okay shuthi bese ufika uSathane kube ukuthi impisi yomfundisi fanele iphume iyozimela, not knowing ukuthi usefuna ukuthi into yakhe isebenze ngale ndlela ifuna uyena ingasayiqhayido cause emabandleni uyaguidwa umthetho wakhona nevision yakhona, yena ubesefuna ukuthi ayozibhildela okwakhe okuzomenzisa lento ezobenefita yena nezofuna uyena yabo. So abazalwane ke laba ahamba nabo bekade beshunyayezwe uyena beze bebakhona ebandleni, then sebeya decide ukuthi bayahamba naye noma naye wayebafice bekhona. Abanye wabafica khona ebandleni, mhlambe abanye babeze angani akuthina sonke siye enkonzweni ngoba sithi sifuna ukuthi siyoxhumana noNkulunkulu. Abanye thina abanye mhlambe abanye basebefuna izinto zaNkulunkulu, imagic mhlambe ubone uperform imagic mhlambe ke nalabo abanye abasuke bengakaqedi ukwakhiwa yabo enkonzweni. So naye ke u ex husband waba nalokho ukuthi
uthola labo bantu labo ke futhi mhlambe futhi ngathini babengakwazi ngisho ukuhlolisisa umoya yabo leyo nto, so bathatheka izinto ayezenza bangakwazi ukubheka ukuthi ayibo ngampela ngabe indoda kaNkulunkulu yini, of which nami angazi mina noma ngangidakwe uthando yini noma kwakwenzakalani noma ngangithi ngiseka umuntu engizwana naye. Yes. Saphuma kanjalo ke. Fast forward, kwase kwenzakalani? Seniphumile-ke. Sesiphumile-ke manje nasengomama umfundisi of full time enkonzweni. Ya nobaba naye ubhizi ngalana angitshele ukuthi sengizoqala-ke manje mama ngihambe ama classes okufundela, ngihambe mhlambe amazwe kokunye ngihambe yabo. Ngingabi nankinga mina ngoba ngithi phela shuthi umsebenzi kaNkulunkulu ukuze uzoba yile ndlela ufuna kuyo fanele vese ahambe ayofunda nakwabanye ayohlangana nabanye abalokhuzana. Aqale ahambe oThekwini kanje, okay ngingabi nankinga vese uzohamba abuye ama-conference. Hawu wathi usiya eNigeria. Hawu eNigeria, hawu ngibuza baba manje kwenzakalani, why usuya eNigeria? Athi khona izinto efanele ngilungise eNigeria mhlambe yabo beya after 3 months uyahamba eNigeria, after 3 months uyahamba eNigeria. I'm like futhi kungabi bikho nje into esolisayo ukuthi hayibo mhlambe khona izinto azenzayo yabo ezingekho right. Njalo sengiyazi ukuthi vese saningibale nami ekhalenda lethu endlini yami sengilimakile nje ukuthi ke ubaba ngolokhu after mhlambe ngoMarch uyahamba, ngoJune uyahamba, sengiyazi ukuthi fanele kube ukuthi mayihamba khona amasuda ready, izinto ze-ready ne-visa yakhe ukuthi i-on point yini ngoba phela ngiyakaza vuda nagibela ibhasi fanele ubona ukuthi umfundisi athathe i-flights ayifikise lapho. Yes. Yeah. Mese ke hayi bandla abe ekwenza lokho ehamba kanti ekuhambeni kwakhe akusikho lento asuke ishumayela enkonzweni thina besile ubefuna ukuthi abe leli bandla lelo ukuthi uma umuntu wesifazane aweqoka into eqalayo, so igcina la into eqalayo la emabeleni kusuka la kushona phansi iyagubhazela, ngizothi iyagubhazela noma uyenza njani kodwa ayikubambi. Alright. Ekhanda uyashuqula, awufaki makeup, even i-lip gloss awuyifaki, uzofaka uvaseline, upure vaseline emlomeni. Inzipho awuyifaki, inwele awuyifaki, molukile uzokwenza moya esontweni fanele ufihle umluko wakho ushuqule ekhanda. Sabona ukuthi shuthi yena ubambe lo mthetho wakudala noma mhlambe waqala eZion ngoba eZion wawufika vesi uyashuqula futhi awugqoki into esedolweni fanele uholise konke yabo. Saba nakho ukuthi wow yabo stylist right lesi impisi le eza naso. Hayi ke kwaba ukuthi uyahamba ulebele ehambile ngingabi nankinga kwafika la ukuthi khona ngimtshela ukuthi ngeke baba mina ngicela ingane. Okay ngiqala ngithi baba manje mina sengicabanga ukuthi ngibe nengane. Hayibo umuntu waqala washintsha amehlo abheja ababovu. Angiqala ukumbona eshintsha kanje ngingamdinanga ngingamenzanga lutho. Phela vese emshadweni kuyaxatshana kodwa wayengaxabani nje ukuthi amehlo angaze abe bovu engazithi khona into ade ngixhophile wawacikicca. Hayibo ngimangala ukuthi kwenze njani noma mhlambe ngifike ngesikhathi esirong, mhlambe khona umzalwane obesamtshela istory esibhlungu, so wabudane yabo wahluleka indlela yokureact. Kwaba ukuthi ke ngiyayithulisa ke leyo ndaba ngiyamyekela sihamba soyilalela. Ngingasamtsheli wathi ngangasamtshela ngendaba yengane ngakhuluma indaba yengane. Kanti kuzokwenzeka ngiconceive ekuconciveni kwami hawu ngijabule ngithi yes sengizoba nengane. Yimi loyana to surprise my husband. Ngathenga ngikhumbula kahle ngathenga icathulo zengane ezazombalo yelo, ngathenga nesigqoko, ngathenga namasokisi. Ukuze methi ebuya yes ubeba umfundisi kodwa futhi abuya asebenze. Mebuya emsebenzini akufice phezu kombhede like ezine surprise. Yes.
ngakwenza lokho, ngakuthenga, ngabeka ne-PT ngaphansi, pregnancy test, right? Ngabeka ngaphansi. Ekubekeni kwami lokho okay, ahambe isishaya isikhathi sokuthi uyabuya, angifonela athi mama, angeke ngikwazi ukuthi ngifike ngesikhathi namhlanje endlini ngibambezelekile, fanele ngiyokwenza i-prayer endaweni yokuthi yabo kade belebelwe ngifonela. I was like, okay, why sekuba i-short notice? Athi bengibusy, bengithi ngizokwazisa. Ngithi alright, ayikho inkinga, I'll wait for you. Ngimlinde-ke ngize ngizumeke, ngiphinde futhi ngiphaphame, hayibo. Ekuphaphameni kwami ngimfonele, hello, ifoni ingabanjwa. Ngibona ukuthi shuthi angazi noma icishile noma kwenzakaleni noma akayizwa yini, mhlambe kubhizi la ikhona. Akukho nje ekhanda lami ukuthi wenze wrong, ayibona umuntu ongithanda kanjena, ayibo akakwazi. Kube ukuthi-ke ya kunjalo-ke ngingamtholi. Afike intatha, ekufikeni kwakhe intatha nami sengiyisusile i-surprise yami ngayibeka, nokuthi shuthi ngizoyenza ngakusasa-ke la izobe khona nesikhathi sami khona. Hayi, phinde futhi nangakusasa afike-ke ngimtshela, afike on time ekhaya, vese sengilungisile isidlo sethu, it's right ngoba phela manje sizokhuluma iy'ndaba ezimnandi yabo, sizokhuluma iy'ndaba ezimnandi. Hayi-ke afike-ke athi ngimthelile vese amanzi ukuthi azokwazi ukugeza, ngimthelile ngamlungisela nje konke. Afike ngibe ngithi hayi baba, amanzi asekhona, siya-ready njengenjwayelo-ke vese-ke mthelile amanzi ageze. Agezeni kwakhe athi ngikathi sageza ngale bathroom mina sengiyabeka kahle, athi uthi uyafika, ngithi surprise. Athi surprise ini? Ngithi just have a look around. Ayi aqalaza akabona, ngithi mina phezu kombhede. Athi what? I was like, hayibo, why ungajabuli kanye nami ngoba phela mina ngijabulile. Athi ungangitsheli, ingabe nje ilento engiyicabangayo. Kanjani manje? Into eyicabangayo eyini? Athi nje mina angicela ingane. Okwazi ukuthi ungangayicela ingane mpimo, okwazi nje ukuthi ungangayicela. Sishadile thina, uNkulunkulu wasibusisa ngomshado, sekushode sibusise siyingane manje. Athi nje okwazi nje, kodwa-ke ngoba phela usuyukhuleliwe, ayikho inkinga, sizoyilinda izalwe. Nakhona futhi umoya wami usushone phansi, I'm like ngenza into e-wrong, ngenza into e-wrong nje mfethu yabo. Sekuyabanda nje, ngavele ngabanda nje nga-off, ngamphakela ukudla kwakhe, wayindlela ngiba ngisalivula, ngamphakela ukudla kwakhe ngamlethela. Angibuza ukuthi awusadli, ngathi cha angidli. Ngahamba ngayolala, ngalala kuqala futhi naye ngikhumbula kahle, ngahamba ngayozilalela kuqala. Zaqhubeka iy'nsuku, uyahamba naye kokunye ubuya late, kokunye-ke seqala into engingayazi, ahambe angabuyi. Hawu, ngimfonele athi mama mfethu ngikhohliwe, angazi noma kuningi yini kusakhanda lami. Ngithi mina I am a wife, fanele phela sixoxisane sibone ukuthi simisa kanjani ukuze noma sibe ne-roast yabo ukuthi okay into ithi kanje. Mina sengizoba nomuntu engizomletha emhlabeni, ngizobe ngisidinga isikhathi sakho. Weza nje lo muntu, hawu shame bandla, uyashintsha-ke umuntu. Ngithi mina usukhohlweni ukuthi ngikhulelwe. Wathi konje phela mina ngibuye ngikhohlwe kuningi kusekhanda lami, ukuthi wayekhohlwa kanjani ukuthi unkosikazi ukhulelwe. Angazi ngempela. Hayi 3 months ngizwe nge-pain engingayazi esinyeni. Mina ebusheni bami isilomo sasingakaze singiphathe, kodwa leya nto engayizwa laphaya angibazi, ngazuthi ngiyaxebuka, engazuthi kwenzakalani, ngazi noma inkabi iyadonseka. Ngithi ngiyamfonela angimtholi, ngibe nokuthi ikhanda lami okay shuthi usabhizi-ke ngoba phela indoda ebhizi, indoda kaNkulunkulu futhi indoda yomsebenzi. Ngingakwazi ngisho ukuya esibhedlela yabo, ngingakwazi ukuya esibhedlela, gcine sengibleeda ngibhedela la ekhaya, ngingakwazi ukuklina yabo. Ngisuse lokho okususekayo kodwa ngingasho ukuthi ngizoklina complete yabo. Eklineni kwami ngishiye lapho, ngibe nokuthi vese uzofika ubaba mase ngiyamxoxela ukuthi kwenzakaleni.
yabo ngilale ngoba phela sengiyi-weak vese. I-pain engangizwa yabo yangicoba ngisho opposite ithambo lapho lacobeka yabo. So hayi angabuyi ngalelo busuku baba endlini futhi yabo kunjalo nje kuyimesi le ebengiyenzile. Mese ngakusasa ngiyavuka ngiyazama ukufonela futhi ngimtshela ukuthi hawu baba sekwenzeka into ukuthi ahleke uhleko lolu ngazuthi yabo liyangimaketha. Athi uthini? Ngithi mina sekwenzeka into ukuthi yazi. Athi manje wenzenjani? Ngithi mina bengingekwazi ukudrive to esibhedlela so ngigcine ngisekhaya. Shuthi esibhedlela sengayo ngiyobheka ukuthi awukho yini umonakalo-ke owenzekile esinyeni sami ngenkathi kwenzeka lento le. Athi alright. Athi hope ulokhuzana lezo zinto lezo uzongitshengisa mengibuya khona ngizoba nofakazi ukuthi ikhona ngampela yini leyo nto. Luckily vese khona ubhimu wama-pads lapha ebathroom la ngibeka khona-ke ukuze sokhipha ngelokhuzana njalo every Wednesday. Kube ukuthi-ke uyafika-ke usokhaya lo uzothatha lezi zinto lezi abengisula ngazo nakho nomklini lo bengiklina phansi mina lapho ngilungiselela ukuya eklinikhi futhi aphume nakho angayixaka ukuthi mhlawumbe athi uzongiphelezela yabo ngihambe ngeklinikhi sowenza ama-check-up because manje thina silindele umuntu yabo futhi mina anginakho ukuthi nje mhlawumbe khona into embi ebiyenzeka yabo ya mengihambe ngeklinikhi uyithathile nalezi zinto aphuma nazo angimazi ukuthi uphelele kuphi ngihambe ngeklinikhi nami ikhanda lami nje ngokuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni ngampela necause yokuthi mhlawumbe into engidlile noma yini cha ngihambe ngeklinikhi mangifika eklinikhi ngihambe ngiye kunesi ufike kunesi ngimchazele istory angibuke yabo angibuke nje athule isikhashana angibuke mase athi ngihambe ngiyochama ngilethe umchamo uchecker umuqu wodwa I'm like hayibo hayi ngihambe ngithi mhlawumbe usazongitshela mhlawumbe usazophinda ubuye lo munye wesibili mengitshela athi kuyavelela ukuthi ubusukhulelwa kodwa manje ngiyaxolisa ukutshela lokho ukuthi shuthi lento ubuthi yenzekile kuwena bekumiscarriage engane yakho bekuphuma kwengane. Yo ngahlala ngacela amanzi wangiphuzisa amanzi angazi ukuthi kona ngadrive yani shuthi ngampela uNkulunkulu wayesesayidini lami ngoba ngakwazi ukudrive ngabuyela ekhaya mengifika ngithi ngizobheka phela usokhaya ukuthi hawu ukhona yini yabo. Hayi bandla ngiyafika akekho angimazi futhi ukuthi uyephi umoya wami vese awukho right ngangapheka ngathi uzoyibona shuthi udlani okuyinto yokuqala ngqa yenzeke emshadweni wethu ukuthi angabi nakho into azoyidla ngalolu lwangameso ebuyele ngihambe ngiyozilalela ekulaleni kwami nokuthi phela mhlawumbe uzofika angqonqozele angibuza ukuthi ngihambe kanjani kwenzakaleni kanti ngalelo suku shuthi lona suku angikaze abuye ngalo futhi again ngakusasa uyabuya ngimbuza baba kwenzakaleni athi ubone indlela engihambe ngiyona ngeklinikhi so bengafuna ukungikhathaza angitshela ukuthi ngikaze abuye ngcono angibone ngaye of which wrong kwakhona lokho ukuthi ngibone ngaye phela kanjani mina ngunkosikazi wakho nesimo engidlula kusona wena kanjani ngampela yabo. So kube khona lokho-ke nje kodwa ngibuye ngathi hayi shuthi vese ngoba vese umuntu obhizi yabo ngingakunaki kakhulu lokho. Busy or not? Yes. In miscarriage le ukukhulunywa ngayo phela nganginokuthi usazo sakhe yabo isikhathi sami sokuthi angiduduze mhlawumbe ngilale esifubeni sakhe yabo kube ukuthi njengoba sasiqala ukushada yabo kube right nje asho ukuthi mama kusazolunga mfethu ungakhathazeki yabo shuthi le verse noma ngabe uyitholile mhlawumbe bezophila isikhathi sincane mase uNkulunkulu ayikhumbule ngakho ethathe yabo nganginakho nje yabo sengimbona esengiduduza mfethu sengiqala umphansi sengihleka yabo seko right kwenzeka-ke lokho naye wangaba nankinga kwaze kwaba ukuthi kufanele kushaye isikhathi saJuni mekushaya isikhathi saJuni kufanele kube khona inkonzo enkonzweni yabantu abasha yabo mengibatshela-ke abantu abasha ukuthi okay
sizoba nenkonzo kanje fanele sifike siqale sihlangane sodwa uma ukuthi mhlawumbe sihlangane lesihlanu umgqibelo then Sunday kuba big Sunday yabo. Sihlanganele kodwa abantu abasha sakhana safundisana konke. Ngapha akuyekile njalo ukuthi mengikhulelwa ziphume kodwa futhi nakhona angikunaki ngoba ngithi shuthi uNkulunkulu yabo khona into asafuna ukungifundisa yona mhlawumbe yabo kufanele ngikwazi ukuthi ngibe umama mhlawumbe kulezi ngane ezisenkonzweni yami uma ngizokwazi ukuba umama kule engizobe ikhulelwe yimina yabo ngaba nalokho nje ngayibeka kuleso sithombe ngathi shuthi mase seku right uNkulunkulu esengithembile noma sengikwazile ukuba umama kulezi ngane lezi nami uzonginikeza ke ngizoba umama kuyona kube ukuthi iyona youth service ke lena ngizama ukukhuluma nezingane kube khona ezinye engibonayo ukuthi irespect azinginikezi irespect enough ngazothi mhlambe ustar wazo mhlambe noma ngomnakwazi uyabona ngisho ngithi ngizama ukukhuluma nazo bedane nje kokunye izibukele nje ngazi noma ibona isihlahla noma ibonani yabo ngithi nje ngibe nokuthi uNkulunkulu ngenelela vese wena waziyo awungeke uzilethe ukuthi ngibe umama kuzona wesibili kube ukuthi sizongihlula ngalolu hlobo. Yeah, ishaya iSunday how ngiyazibona ingane wow zi right ke manje zinempilo. I'm like hayibo shuthi thina bomama behleli nazo lezi ngane besingakwazi ukuyinikeza impilo noma besingakwazi ukuthi zijabule kwi present yethu yabo. So yeah ngoba ukuthi ke bayafika nabantu besilisa kuzoba nenkonzo zaba happy ingane zaba right. Indlela yokugqoka sisayibambile indlela yokugqoka enkonzweni ukuthi uyashuqula uyahulisa yabo awugqoke ingubo ekubambayo kusa sisayibambile lapho. Hayi kuba ukuthi inkonzo yenzeke inkonzo kuba ukuthi kushaya isikhathi sokuthi iphume. Ifoni yami angazi ukuthi kwenzakala angisakhumbuli kahle ukuthi kwenzakalani kuba ukuthi ngifika ekutheni ngicela ifoni yababa. Ngicela ifoni yathi bacuma la ifoni yakho kancane khonto engifuna ukuyilungisa yabo emayelana nomsebenzi nezinto efanele ngisubmit kanjalo. Naye shothi akanakanga wavuda wayithatha nje wanginikeza. Mengisathi ngisangena lapha kuma emails mengena emails kungena imessage hayibo igama lengane nje leliyala esontweni ithi nje okay can't wait to see you hayibo kanjani manje angazi noma kwakufanele ngicikike ngaswela ngisho ozongiboleka ibuku ngifunde leyo message ngithi okay ngiya-ignore ngizobuye ngibone ithi nje enginhliziyo ngena phakathi ngithi ngiyaziba ithi nje enhliziyo ngena phakathi mengena phakathi inamba ze-youth yami ingane zami uNkulunkulu abengithembe ngazo zigcwele la ngathi ngena kule ethi ku message yokuqala mengena ku message yokuqala hayibo ubaba lo ngimhlonipha kanjena ukwazi ukusendela ukudla kwami ingane hayibo inhliziyo ayisho ukuphuma ngomlomo yo ngeke inhliziyo ayisho ukuphuma ngomlomo ngathi ngiyaphuma yathi inhliziyo akuncane lokho sakubonile bona ngathi ngingena kwenye le eyayisendela ukudla kwami I'm like hayibo naye yamthuka ke shuthi iyona ke yabona ukuthi shuthi uhlaselekile umfundisi yamthuka ke kwaba nakho shuthi lengane yabo i-right ngathi ngingena kwenye hawuma phinde futhi akuyona ukuthi iPK yodwa cha amaphiki shuthi kube ngaya kwegarali yezithombe zakhe lahla khona izithombe angazi ukuthi ngangiyobonani yabo ingakho kubuzo kuba ukuthi ngithi impisi yomfundisi ngangena kuWhatsApp wenye inamba yengane uyena othemtha ingane ngabona ukuthi uyena kahle olinga izingane uyinunusela ngemali ayenze uzoyithengela iweave ingane uzoyithengela ibhlukwe thina sazi ukuthi ibhlukwe nje awugqoki ibhlukwe iBhayibheli liyasho ukuthi owesifazane akagqoko kowesilisa uhlezi esishumayela ngalokho enkonzweni iweave awuyifaki kodwa imali yamaweave uyasho
namhlanje ngithanda ukuthi uthenge iweave eblonde, ifake imali thenga ingane iweave eblonde, ethenga amabhlukwe. Ayiphi ingane ukuthi iyofaka iy'nzipho, uyazipha nje impela iy'ngane. Uyena oyithemisa iy'ngane, mhlampe futhi zibe nokuthi vese phela shuthi zibe nokuthi vese uyibless, yabo. Ngoba phela vese uma ulingwa yi-leader mfethu, uzobona ukuthi shuthi vese i-right lento le efuna ukuthi siyenze. Umfundisi oyibless. Umfundisi, yes, yabona shuthi zibone ngale ukuthi hayi shuthi right lento le. Uma umfundisi mhlampe akamjabulisi ngendlela efanele, zathemtheka-ke iy'ngane. Okunye ayisendele-ke ukudla kwami, yabona nje, mese nazo zimsendele lokho kuyidufuza kwasenkonzweni, kumsendela amabele mhlampe, okunye sisende isibhukabhuka sethanga. Ngoba ngize ngabona la athi khona acela ashuthele nayo ilokhuzana, athi uzoyishuthela wena ngoba vese usazoyibona, yabo. Asikho isidingo sokuthi kushuthele ngoba vese usazoyibona. Ngaswela ukuhwayiza ngoba manje kusaphithizela le nkonzweni, siqeda isevisi yey'ngane. Naye futhi uma ngithi ngiyamqalaza angisamboni, usenginyamalalele. Yabo, kwakuningi nje le ekhanda, kwaphithizela. Ngangazi ukuthi ngampela. Kanti kwenzakalani? Yini umshado lo noma ngisesihogweni? Yeke ukubonga kwami okungaka ngibonga uNkulunkulu ngithi waze wangiblessa ngengelosi. Kanti angazi ukuthi igqoke isikhumba semvu, impisi uqobo lwayo. Ngithi ngiyabona iy'ngane ezinye seziyamncenga, mese seyitholile shuthi into ayifunayo beshiya kanjalo. Kube ukuthi ngiyabona ezinye seziyakhala ziyamncenga zithi awukwazi phela ungenza kanjena. Ufike kokunye mhlampe uthathe igolide lamama, mina ngizothina ekhaya, mese sebebuza ukuthi kwenzakaleni ngoba wena ungasanginikezi isikhathi sami. Yena lapho usedlulele phambili. Ekhaya ngazi ukuthi umfundisi. Hayi bandla. Yebo-ke ngisakhona nje ku-WhatsApp wakhe ngabona na ozakwabo i-group shuthi yabafundisi imbumbulu. I-group yabafundisi imbumbulu kuyaxoxwa ukuthi fanele baphindele eNigeria, kodwa manje uma bephindele eNigeria kube ukuthi isamba semali ukuthi mengilandele kwenziwani eNigeria, kanti into yabo yokuphila. Into yabo yokuphila ifuna ukuthi moshadele unkosikazi wakhe angabi nangane, uphinde futhi udlale ngamantombazane. Uthi usike ikhekhe udlule, usike ikhekhe udlule. Shuthi ngenkathi ngokubona kwami ngenkathi usike ikhekhe ushuthi uthwebula ney'nhlanhla zakhe lowo muntu, mese uyadlula. Hhayi-ke ngaswela-ke lawo mandla lawo okuhayiza. Yimi loya ngiyobozela ngibuyisela ilokhuzana kubaba ngoba sengibonile shuthi ukuphuphuma kwey'ngane zami, it's not like uNkulunkulu lento ebengicabanga uNkulunkulu shuthi ufuna ngibe umama. Yingoba vese yena mengiphuphunyelwa isisu, yena uyalokhuzana, uyabenefitha. Yebo. So nje ngisacabanga ukuthi hayibo manje ngizophuma kanjani kulesi hogo lesi. Umlilo phela ngiyazi ukuthi ngiyasha, angisahlaliseki. Sengihluleka nokuthi ngithi baba kena, ngihlule nokuthi baba. Mengimbona umzimba, igazi liyangishiya. Okube ngampela angathini uNkulunkulu wayengangifundisi something lapha, ngabe khona ukuthi mhlampe ukushona kwakhe kwaba imbangela yami, yabo leyo nto. Kodwa-ke ngoba uNkulunkulu wayenami noma mina kokunye mhlampe wayenami uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wayenami futhi wangipha amandla ukuthi ngikwazi ukumelana naleya nto leya. Ngagcina sengiphumile, ngagcina sengiphumile ngoba sengiwuMrs manje. Before ukuphuma kwami uSokhaya loyana sengazile ukuthi kwenzakalani, shuthi kwakufanele kube ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani ukuze into yakhe izolibe iqhubeke. Ekwazini kwami awuphelanga u3 months ngazile, ngoba ukuthi uyagula isigubhukane ngoba phela nami sengazi ngathi uNkulunkulu okwazi ukuthi ungangivumela ukuthi ngihlale esisogweni esinje bese ngigcina isikhathi esingaka, yabo. Hayi, wagula nje ezini ukuphazima kwesi, wagula wabutha nezibi. Ebuthweni nezibi angimlahlanga futhi inkosi yami awazide ngamnesa, kwaze kube ukuthi kufika isikhathi la ukuthi khona ngimvala amehlo, yabo.
ekemvalweni kwamamehlo. Ngakhala ngoba vese ngangimthanda, kodwa ngaba nokuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungikhiphile lesoko futhi akubanga izandla zami yabo, kube yintando yakho. Kwaba ukuthi-ke u-3 years uyaphela ngisamzilele, angicabangi futhi umshado. Kwaba ukuthi-ke yasho umzimba ukuthi hayi bo, phela wena umuntu wesifazane uyadinga ukuthi ube nomuzi wakho, uyadinga futhi ukuthi ube ney'ngane yabo. uNkulunkulu wangibusisa ngomyeni ongithandayo futhi owenza sure ukuthi noma ngabe ngiqhuzukile egcekeni ngithi ngiyahamba, uzowuthoba ubhozi wami, uzowubhandisha, yabona nje, yabo, avale, angazi noma wayekufila yini ukuthi shuthi khona le ngxenye le eyake yalimala, ngoba phela aniphekhanga konke kuyena, yabo. Shuthi wayekufila ukuthi shuthi khona le ingxenye efanele ayivale empilweni yami. Manje nje ngishadile, as you can see, yabo. uNkulunkulu ungibusisile ngomfana omuhle, umfana kamama, yo. Kodwa after ubunzima obungakanani engidlule kubona, ya uNkulunkulu nje ngambona ukuthi yazi uNkulunkulu akabalahla bakhe mfethu, muhle ngezikhathi zonke futhi uyabathwala bakhe, yabo. So ingane lobuhlezi uyidinga finally wayithola. Final ekugcineni ngayithola, and futhi ubaba wayo kusukela ngimtshelile ukuthi ngikhulelwe mfethu, wayengibuza ukuthi uhalelani. Sothi lapho angihaleli lutho, into engizoyizolo ukuthi ngiyayihalela uzongiphathela yona namhlanje. Sothi lapha ngiyihalelike nje, ngimtshela ukuthi engeke namhlanje mina ngihalela amanqine enkukhu. Athi hawu mama, into engekho efrijini uye lo uyogijimisa kwengane incane eyongithengela amanqina. Angibuzi futhi awabhekile noma wenzeni, ngimtshela ukuthi okay, cela ungenzele ukuthi awukuthi kanje. Kwaba ukuthi ngiyabeletha ngenyanga nje yesi-9, ngikhumbula kahle ngoba kwafanele ngithathe maternity, ngikhumbula kahle. Naye wathatha i-leave yenyanga, ethi nje ufuna ukuthi mosikwa kube ukuthi ngikhona, yabo. Congratulations ntombazane. Ngiyazibongela. God is great. Engingakusho nje mina engakufunda lapha yaba fethu, asingajahini ukuthi sijabulele imishado, yabo. Mhlambe sithole noma inyanga simbuze ukuthi uNkulunkulu ngampela u-approve wena yini umshado. Ungabe uthi ngoba I was praying for wona lo mshado, kodwa manje ngabe ukuthi yabo, hayi ngoba vese into ebengiyithandazela noSathane, shuthi ngibone ukuthi shuthi noSathane uyakwazi ukuthi amanipulate into yakhe kube ngazuthi ivela kuNkulunkulu. Wena mawukuthi uzohluleka ukuthi uthandaze, yabo, umbuzo uNkulunkulu ukuthi ngabe wena ngampela yini onginikeza lo mshado. Yebo. Yo, ngisamangele wemami Lihle, yazi ukuthi ngisamangele. Awusho-ke ngizokubuyisela nje emuva nje kancane bese sesiyagoqa. Yebo. Kuke kuthiwe laba abayithathile lento, ikakhulukazi makabe kuvela ukuthi bathembekile ngaleyo ndlela, baba nezimali eziningi, abanye baba nohlobo lwemoto oluthile, abanye baba namaringi, abanye baba namawashi. Wena ayikho nje into yayikhona eyayisolisa kuwena? Empeleni yayingekho, ngoba shuthi ngenkathi esigula impisi, inkathi sigula ila ngabona khona ukuthi yena obefaka lokho kwala okuyibhande, yabo. Shuthi ebusuku mesezolala ngoba okunye wayefike egqoke ivest, shuthi wayekhipha akubeke safe lapha ya. Mase kuseni futhi mesezegeze silungiselela ukuhamba akubuyisele, kodwa nje yena wayehlala nebhande. Ngabona futhi nakhona ngoba esigula ukuthi shuthi yena wayekhetha ibhande kahle kahle. Ilona leli lalimphilisa, yabo, ngoba futhi yabona eseqala ukugula izinto esontweni. Mina ngingasho nje ukuthi isikhonyane ngasibona ngamehlo, ngasibona ngamehlo lapha. Hayibo, iy'tuli zakanokushe ababehlala kuzona zaqala zaguga nje, awu, ngoba ngathi idliwa amagundane, ngazi ukuthi kwenzakalani. Imoto egcekeni iyashayisa imoto, usagula njalo. Nakhona futhi anginakho ukuthi shuthi lento yakhe isithatha izinto zayo yini, cha, yabo. Kube ukuthi nje imoto iyashayisa, esezoshona-ke kwasala eyodwa. Nakhona shuthi wayenzela ukuthi umndeni uhambe ngayo uye emathuneni
bese uyabuya kube ukuthi ukuphela kwayo. Ngoba umuzi lo ayewuthengile nje, ngikhumbula kahle umuzi ayewuthengile, asazi ukuthi umlilo waqhamukaphi kanjani. Waqhamukaphi kanjani, sabona sekuvutha kwasha konke cha, kwaba ukuthi vesi asikho ekhayeni. Ngoba phela ngase ngihlala nosisi wami, ngoba manje ngase ngisaba yabo, wazongihlalisa kwaba ukuthi konke umuzi-ke usha ukuthi asikho, siyafonela ukuthi hayi bo phuthumani uyasha. Mekusha hayibo kanjani yini, ngoba phela ayikho into esishiya estofini, ayikho igesi esibasile, kodwa nje ilangamo lahlula ngisho icishamlilo. Ibandla-ke lisakhona, wasala waliqhuba wena noma kwenzakalani? Ngaphelelwa amandla phela, ngoba manje kwaqala kwaguga iy'hlalo enkonzweni, sabheka iy'hlalo kwaba ukuthi abazalwane sebeyasola ukuthi shuthi umfundisi uthwele, yabo. Nami ekuthwaleni kwakhe bangifaka nami labo phakathi, like nami bengazi ukuthi uthwele, kanti nami bengifana nabo bengazi, yabo. Mina bengijabula nje ukuthi hayi umsebenzi kaNkulunkulu wenze kahle, nakho uyakwazi ukubakhipha obhekuzebule, amadimoni lawo uyakwazi ukubakhipha, yabo, kanjalo-ke. Nami ngangifana nabo. So kube ukuthi abanye bathi hayi ngeke ubengathweli, abanye bathi hayi bo ubetheli, indaba waqala ukugula, kwaqala kwenzeka kanje, yabo. Lahlukana phakathi-ke ibandla, kwaba ukuthi uyangcwatsheni kwakhe vese mina ngingasenayo isibindi sokoma phambi kwabazalwane. Ngayihlalela ekhaya, ngayithandazela ekhaya, kwaba ukuthi liyaphela-ke ibandla, kuyaphela ngalo. Vese ekupheleni kwabo iy'ndonga asazi ukuthi zaba dilapidated, yabo, zaguga nje, singazi ukuthi kwenzakalani. Okay, ekugugeni kwazo sabona kwaba imvula encane imvula le kwazothiwa liwiswe imvula ibandla, kwaphela ngalo. Njengesikhukhula? Yebo, kwaphela nje ngalo. Imvula leya mvula engeke kodwa ikwazi ukuwisa umuzi, nalela bandla indlela elalakhiwe ngakhona engeke iwiswe leya mvula encane nje, kodwa kwenzeke kwaphela ngalo. Nami vese isibindi sokuma phambi kwabazalwane ngangingesenaso, because babesho ukuthi uthwele wena, uthwele kanye nomyeni wakho, yabo, of which into engangingayazi leyo. Wasurvive? uNkulunkulu nakhona, ngoba mhlawumbe kube kwangayena uNkulunkulu, nami ngabe kwaphela ngami, ngabe nje kwaphela ngami. Mhlambe awakho okugcina ongawasho kumuntu wesifazane osolayo ukuthi umama umfundisi, noma kubaba ushade nonkosikazi owumfundisi, osolayo ukuthi ngazi khona izinto ezenzakalayo, yini ongayisho kuyena? Mhlawumbe nje ubuke la kwikhamera and like encourage them, ubaxwayise or anything. Ongakusho mina ukuthi uma kwenzeka usola, igazi lakho ngeke lize kuqambela amanga, and futhi wesiphathi uma umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu umoya ongcwele uyakwazi ukukuthiphisa, ukutshela ukuthi no, yabona-ke. Kokunye mhlawumbe uzomuzwa uzwe nje la endlebeni ukuthi yabona lento engizwayo ngazi ukuthi iyona ngampela. Kokunye kodwa engakusho kakhulukazi ukuthi imizwa yakho ngeke ize kuqambela amanga. Lento oyisolayo kufanele uthandaze ukuthi umoya ongcwele yambule empilweni yami, usanesikhathi, kungazi ukuthi kudemejeke into ey'ningi. Ngiyabonga. Kungaze kudemejeke izinto ey'ningi. Buka manje ufake inzipho, ulukile, ufake into ezikubambayo, cishe zademejeke izinto ey'ningi. Uyahleka manje, wow. Hayibo. Lungile ntombazane, siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile, wafika walixoxa udaba lwakho, u-strong ntombazane. Bayadingeka abantu besifazane abanjenganawe, uqhubeke nje. Ngiyabonga kakhulu nami. Uba encourage futhi uma kungenzeka mhlawumbe uvule noma i-NGO or NPO, something nje, some movement ukwakha abantu besifazane. Ngiyabonga kakhulu nami, Mama H.
ngizokwenza njalo, ngizozama ngokusiza uNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga ngiyoze sekuthiwa kukhona. Siyofika futhi, khululeka. Mbukeli, nali udaba lethu silithatha silibeka la. Udaba olu-exhaustayo ngale ndlela. Angazi impilweni nami ngiyitshesi lezi zinto lezi bezenzeka okwangampela. Kodwa-ke siyabonga ukuthi uMamlihle waphuma esimeni esinzima ayibhekene naso futhi walivala ipage. Mangabe eselivalile wase sekuvuleka elinye elihle nelingcono nabekade elilindele empilweni yakhe ayekade vele elifisa elithandazela. Nawe mbukeli, siyakholwa ukuthi nawe unayo eyakho indaba ofisayo ukuthi usixoxele yona. Inamba yethu iyavela lapha ku screen. Siyacela ukuthi usixoxele noma ngabe kuthiwa hlobo lunodaba futhi ukuthi sihlale phansi silidingide nawe singakujabulela kakhulu. Udaba lethu noMamlihle silithatha silibeka la. Siyacela ukuthi ni like, ni subscribe, ni share, ni comment, utshele lowayana lowaya atshele lowayana. Siyabonga kakhulu, niqhubeke nje nisithande, siyanithanda kakhulu, nisale kahle.